Bana. Sasa wamnati kakhulu. Are you ready for Zama Mseleko? Okay, ngizombalela. Alimlungisa imic lapho teachers, imic lapho teachers. How you gonna challenge? Oh, what number 5? How you? Oh, tuhamba yedwa. Tuhamba yedwa. Nami ngisebenza mfowethu. Ngapha mfowethu, nami ngicela ukusindisa nami wabami lapha nange. Noma mama bantwana. Mfowethu ngisindile. Ngihamba ngedwa. Okay. Sifuna Mamseleko njengamanje. 3, 2, 1. Zama Mseleko. Hayi ngiyabasa madoda. Mashallah TV.